zonwabise abalandeli imvumi zomculo kaMaskandi kumsitho weBhinqa Day Career Expo and Music eKapa. Chopha ndikubalisele. Elizele lime ngembambo ihholo lase-CPUT eBellville eKapa. Kumsitho obuzinyaswe ngosaziwayo bomculo kaMaskandi nebeziphuma kwindawo ezahlukeneyo. Masikuthathe sikubonise obekusenzeka ngolu suku. So baThemsburg uzophinda uze nine Cape Town njengoba ulapha ngoku uzophinda ubuye Cape Town. Yeah mfowethu angeke ngithi ngeke ngibuye futhi angeke ngithi uzodimende nje ngoba uma ngihamba ngizongihamba vele ngesimo sokuthi ngizojabulisa abantu kuleyo ndawo ngoba futhi befisa mawuthi bayafisa ukuphinda basibone bazosibiza so lokho sifikile nje. Alright, kubantu ke ngoba ngabalandeli bakho nabakuthandayo bakufumana kweziphi social media platforms? Umjolisi SA ku Facebook, Instagram umjolisi_SA, bese ku TikTok umjolisi_SA also, and then YouTube umjolisi. Yeah. Kutwa masibula kakhulu exesha komjolisi. Mfowethu ngiyathokoza kakhulu. Namhlanje sikubona ulapha eCPUT. Khasichaza bakwenzeka ntoni? Namhlanje usuku olukhulu isuku lamabhinqa ngomhla ka-22 August yonke amabhinqa aphelele lapha so esivakashelwe abaculi kubalwa kubo oLimit, omjolisi nabanye abaningi engeke ngizokwazi ukubabika ngenxa yesikhathi. Oh, all right. So namhlanje ke ngoku like iyona artist oqomoke like uyilindele ba ingase ingene stage oyingxameleyo ngiyiphi mhlawumbe? Nkosi yami ngiyazi ukuthi mhlawumbe ngaba umuntu odelikile noma umuntu omahla kodwa nje umuntu engimlindele kakhulu King Nuba. King Nuba usanda ukukhipha nje ingoma zakhe kodwa bakhona nabanye omjolisi nabo ngibathanda kakhulu kodwa nje umuntu engimlindele kakhulu King Nuba nokuba ke athe kanje angeke ezekwazi ukuqhamuka kodwa uye umuntu engimlindele nje kakhulu. Why King Nuba out of bonke? King Nuba ngimlindele ngenxa ukuthi akayena nje umculi kuphela kodwa uphinda abe usomahlaya okuthi ngiyamahlanya yona engathanda kakhulu mina. Yebo. Right. Bona siswami namhlanje ngophi bonamculo oqomoke like umlindele ngamehlo bomvu? uLimit. Why uLimit? Ingoma zakhe ayizangibusisa nje umculo wakhe nje solo ngaqala ukulalela nje hayi cha ngenza nje ngibe nale yadu yashi. Yaphila nami kubani lo secela kwami uKing Nuba lo uboss ayibeliwa umfana wale emzimkhulu. Yebo. uNuba wazonga ntoni? Ngomcula kahle uqoqa kahle nongokujabulisa abantu nje jikelele. Okay, ndike nakubona ungena apha eqongeni ucula ingoma zakho ezimnane but kunale ngoma i1 bayithandayo ethi izindlu zodaka. La ngoma yahluke kanjani kwezinye ingoma? Yehluke ngokuthi eyomunye ushuni futhi message yakho ithinta abantu abaningi ngoba abantu abaningi baphuma emakhayeni mhlawumbe angakabanelisi nje kamanje abafisa ukwashintsha. Yebo. So abantu base Cape Town namhlanje now that bebekulindele but i-energy obanike yona ibenkulu kakhulu. Ucinga ba mhlawumbe uzophinda ukwazi ubulela eCape Town kulonyaka? Yeah, ngingajabula kakhulu nabantu nje abenza ama-event nibabonise ukuthi inkosi iyathandwa eCape Town. Enye indawo engithanda kuzo kakhulu mangibuka la online uqala iKZN kuqala iDurban kuze Cape Town bese ezinye ziyalandela. Ngingajabula kakhulu uphinde ngibuye ngoba okokuqala ngifika.
mfowethu ukhuluma nomphathi ohlelo phansi emzimkhulu emflamhle kodwa ngokuhlala ke ngihlala khona la eCape Town. Bhuti wami uphuma eqongeni nakubona ubilile umaxhapheshu like namhlanje abantu balapha kule ndawo sikuyobuka phathene ndoni. Mntaka baba kuyazi lapho kusokhona umphathi ohlelo khona ukujabula ngihamba nensizwa la ozenza imali oyanga umperimpiri omehlo emnyama ngisuke ngiphethe inkuzimalanga mangiphethe lezi nsizwa so nje mangabe nje kunjena kusuke kunojabula lapho esisuke sikhona so lana besizoshaya iperformance sijabulela ibhinqa day lapho esisuke sizigqaja nesizidla ngoba amabhinqa so sisuka ke ngaphakathi ke esiqongeni nje ubonile nje bafika basamukela ke nabantu njenganjwayelo ke hle samukeleka lapho isihleli sifika khona so namhlanje ke besizokwenza iperformance la kubhinqa day. I-performance yakho ibinjani essentially like uzive njani ngexa uperforma wena? Mntaka baba ke mina ngihleli nje ngijabulile ngoba nje lokho engikwenza ngisuke ngikwenzela abantu so kuye kungijabulise kakhulu ke mangabe abantu sebekujabulela because vele ngisuke inhloso yami ukuthi ngiyobajabulisa. How to